Untethelelo uthi uKhuzani noMthandeni babengashaya ingoma bobabili, leyo ngoma leyo ingashaya u1 million ngosuku. Ubesethi kodwa leyo nto leyo ngeke iziyenzeke ukuthi uKhuzani noMthandeni bekhiphe ingoma ngenxa yabalandeli abathanda ukugamanxa bese nabo beyalwa. Lento uyisho emva kokuba encome uSjava noBig Zulu engomeni yabo abayikhiphile entsha. Mina ngibe sengikhipha le part akhuluma khona ngoMthandeni noKhuzani ngoba kuleya video bese kwenzeka izinto uYouTube ongayifuni. Habe, sanibonani wemabhinqa nabathandi bonke bomculo kaMaskandi bafowethu. Nami ngibhinqa phela. Kodwa ke mina ngilona leli bhinqa elithi nca ngathi nekhanda lisasile. Hayi njengalomfana lona ngilomfana lohlala ehamba edunusa la bathi bayigama lakho Thamsanqa. Nangi lo ibiza umzimba okhalimali, umzimba onemali into enjalo. Nangi lo faka amawasha amabili, iwash ngapha, iwash nangala kodwa isikhathi akasisazi. Angilona ke lelo bhinqa mina. Yazi bafowethu kule ndima womculo wamaskandi. Ithina njengabalandeli esiwubulalayo. Hayi abanikazi bawo laba bawuculayo. Ithina bafowethu esiwubulalayo esiwuqedayo. Nangi bafowethu uSjava no Big Zulu. Bakhipha umbayimbayi wento. Inkabi zezwe bakhipha ingoma esihloko sayo sithi umbayimbayi. Athi sengiyabapromoter ke manje. uSjava ngifuna 1000, uBig Zulu ngifuna 1000 lami. Shuthi ngifuna 2000 rand wami kubona nibatshele niba-mention la. Ngifuna imali yami 2000 rand ngiyabapromoter manje. Sengizokuthengela umbayimbayi wedala. Udubula intaba khona uzongibona.